Bethi ngeke ngisenza video namhlanje. Kodwa lo ungithinta eqolo. Uthi ke nina abantu besifazane niyasixaka thina kwaZulu. Umuntu wesifazane unendlela yokukhuluma nomuntu wesilisa. Hey, ake ngiyibambe lapho. Ibaphi abantu besilisa eSouth Africa yonke? Ibaphi abantu besilisa? KwaZulu Natal ibaphi abantu besilisa? Ngoba abantu besilisa kwaZulu uphakela iwish, ungizwe Mchunu, uMax Makhanya, inkosi uZondi engahlehli ebeka ingqondo yayo njengoba injalo. Ngisho lona isilo sengubo ofuna ukuba isilo othi kufanele kuphume uMisuzulu. Nike nami uzothini ngabantu bokufika. Nike nambone esukume ezikoleni lapha. Abekho abantu besilisa. Bambalwa abantu besilisa. Ningamagolo. Nikhohlwe. uZandi Dubule uye obhizi ngemkhankaso yamadudule. uJessica manje. uZinhle uMazuma. Unangu lo sisi enithi ngoba ethi kwere esenithwele izandla ekhanda. Nina ngothi Mthamara nizingquza zonke iteleka ezikhona ezenzakalayo. Ungizwe usuke nabantu besifazana abaningi. Ekuphi lo madoda? Abantu besilisa yini? Ningamasende nina nimsunyonyoko benu. Nimsunyonyoko benu. Nimnqolo govetsheni nina. Zonke iteleka niphumi nizingquza. Ninto kumele ithunywe uphuthu nina bantu besilisa le South Africa. Zonke iteleka abekho abantu besilisa. Nilwa ngezithupha emafonini. Nihambe nibhizi ngezithupha. Abekho abantu besilisa. Ngizonitshela ke mina kuthiwa hayi abazali abangafakwa ntshelwa yimi ke namhlanje. Ningomsunyonyoko nina. Abantu abaningi besilisa base South Africa noma umpedi noma umtsonga noma umndebele ningingquza zonyoko benu zinsha nimgodoyi anazi lutho anamsebenzi walutho kumele nithunywe uphuthu ambalwa amadoda la eSouth Africa fuse gun nitshelwa yimi ngenenze lutho nani niyakwazi lokho kuthi amadoda ambalwa la eSouth Africa osimomoza bahlalela ukunabukela okhuzani banamaphutha abo enebholeni kuyaliwa. Ayizikho insizwe eingalwe ebholeni emebulini sadlala nezinsizwa thina seyiqhathwa nezinsizwa ifike ekhaya into eyenzeke ebholeni eyenzeke inkomeni nilwe edibheni kuyodibha inkomo. Leyo nto leyo ayifike ekhaya nidlala ama spin top nidlala ispin top usiqhephuke kuliwe lapho uthi umuntu usekhiphe lensimbi lene phambili kuispin top. Leyo nto ayifike ekhaya, leyo nto ayifike ifebeni nithandana nazo. Kodwa namhlanje sibeleselwe osimomoza sekuthiwa kuzondonto encane ngoba ningamadidi nimasajana amalebe eqolo zinja. Futhek indaba yenu nini. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Angry Zwane is sending a message to my daughter say South Africa after a comments that she received lapha ku TikTok whereby kunabhodi lothe kuye nini bantu besifazane niyasicaka bantu besifazane kwaZulu banendlela ayokukhuluma umani njena ukhulume sinomakesana hayi wafyuma ke uZwane waqala waphosa amabhomu telling this guy and everyone kesana ukuthi madoda eSouth Africa awekho uthi awekho madoda eSouth Africa bonke nje bamagolo because naba bahleli babukela boZandile Dabula boJacinta abalwa nemaforeign abalwa bodwane aphila umadoda lawo la khuluma ngawo because madoda awekho uthi madoda nje la khona eKZN isingabala bongizwe Mchunu boMax Makhanya nalabanye few lababalile but uthi the rest magolo nje bantu akafunje kuva nangabo because mava athulelani futhi nangalesikhana bona kulwela indzaba yema-foreigners aloku aqasha ngetithupha but kubo social media khona khuluma ukuthi hey thina simadoda nekuphi makufanele kuliwe tindzaba tase-South Africa nithuleni kuphi nine leni lokuntibita ngemadoda. Hipo, please do comment your thoughts when down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. Mina na usiyobona kulenye lensha letaki video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.